Avele ngeke ngize ngiyikhethele ingane yami ukuthi ayithathe bani. Nabantu bayangibuza ngalento. Kodwa manje angazi ngoba vele angazi lutho. Ngazala ingane. Uthe uma ngabe seyidecide ukuyolobola yakhohlwa ukuthi nginoma kwenzeka yonke leyo nto ngikhona endlini kodwa ngifihlele. I hope abantu bazobona uma ngabe ngithi no, I'm just here nje as umuntu ozogada izingane. Angiyena unkosikazi ngoba ngikwazi ukuzala ingane. Phela impumela ngimthole ngingakashadi noMusa. Ngibile nesikhathi ngizikhulisela umpumelelo engekho ubaba wakhe eduze kwami. And then ngabuyelana nomseleko. But uma ngabe sebenza into abayenzayo bayenza boyithu. Angikwazi ukuphendula indaba yokuthi kuthiwe kunomakoti engingamazi. I hope nabakuboka le ntombazana they will understand mase bebuka ishow ukuthi angiyazi ingane yabo. Umseleko asangaza ngitshela whatever bayoyenza bayenze bobabili ngendlela yabo. Bangangifaki ngoba bazange bazi bangitshela bangishiya ngihleli. Okay, ayikusho lo mfana ke useyazikhulumela. Hayi. Uyazi kodwa sheba into enzima. Ayikho into enzima. Ungabuka ukuthi usakhuluma into ehlangene nompumelelo nomjolo wakhe, cela ungayilaleli leyo nto. Awukwazi ukuthi moyo ohlanganisa imindeni eminingi ngoba naku kuthiwa kuyashuthwa bese ene ubukela phansi abanye abantu. Awukwazi nabo abantu bashutha bayadelela nabo. They are full of shit bonke. Mengathiwa nje kini nje wena kwenziwa into enjalo, do you think abazali bakho bangayivuma into efana nale? Never. Emakini ngeke bayivume leyo nto because ngidelela mina. That is why kwenziwa into enjalo. Laba abantu balapha ya kabiyela noma kaSibisi bona they don't understand ukuthi kwenzakalana ngithi ngoba bona bazocabanga ukuthi mina ngiaccept ingane yabo. Mina uTirelo noVuyokazi I told them ukuthi yabona nina njengoba nginazi it's because of lezi ingane ngihlala nazo. Ngaba nginazi ngabe ngihlelele emgwaqweni. Angikwazi ke emva kwaloko ukuthi ngizohamba ngizihlanganisa nento vele yenziwe ngamabomu yenziwa abantu abadala abaningi. Bayibona mina ngazi bayilungisa kanjani. Mina nje sengibonile nje isho sekuchazwe kanje nganithijela nangamatshe mina ngintshela namakhamereni ngithi iniqhuzule ngamatshe oshabeni nibe isimanga ngigcwale lapha ngoba angi understand angifuni udlala ngani angi understand. Awukwazi ukulala uvuke bese uyolobola thiwa ayi omunye ubegula. Bayazibona ukuthi bemthathelani ke yena lo Mahlasa mhlambe wathathela omunye umama lapha ekhaya mhlawumbe ngoba phela mina bangenzanga umama.